Ake ngibingelele umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umlekeleli wakaMbanjwa impunga yesintu umzukulu kaDumaphansi. uDumaphansi ezalwa uKhundlase, uKhundlase ezalwa uPheshe, uPheshe ezalwa uMaguyane, uMaguyane ezalwa uVaphi, uVaphi kaNokhonjwa. Namuhla ngifisa ukuthi ke ngibuke indaba yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nokubulawa kwabantu besifazane. Akekho umuntu oke athathe umuntu wesifazane engenalo uthando lwakhe. Akekho futhi umuntu oke ahlale nomuntu wesifazane engamthandi. Isintu indaba yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane asigcini ngokuyibuka ngokuhlukunyezwa kuphela, kodwa siyibuka njenganento ewumkhokha. Uzokhumbula ukuthi abantu bonke besizwe sikaMthaniya okuyisizwe esimpisholo balahla ukhiye wokuvula la kuhlala khona isintu. Mawuvula la kuhlala khona isintu uyakwazi ukuthi uthole zonke izinto eziyimbangela zokuthi kungani kwenzeke lokho kusuke kwenzeka ngaleso sikhathi okungekuhle okanye okubi. Ngesikhathi sendulo ungathola ukuthi kwakukhona umuntu owathi eganiwe wabe selula isandla washaya unkosikazi omganile. Wathi memshaya unkosikazi omganile wabe sephinde futhi isandla esilulela nasezinganeni, ngoba vele owesilisa uma exabene nonkosikazi izingane zike zithatha uhlangothi likanini. Ngenkathi ke manje nake elula isandla esilulela kumfazi omganile sike siphinde sidlulele nasezinganeni. Babe sebelwenza uxolo phakathi kwegceke bona njenganabantu abaphila ngokwenyama, kodwa bangalwenza uxolo ngasohlangothini lwasethongweni. Uma sehambile lowo muntu manje esefika ngale kwelamathongo, amathongo afika mvimbe athi wena washa umfazi wethu. Phela ngokwesintu umuntu wesifazane emeganile usuke engaganile wena usuke usina naye okanye wena ophila ngokwenyama, kodwa usuke egane ithongo. Bese ithongo lemvimba lo muntu lithi cha, wena washa umfazi nezingane. Lo muntu manje useyakhuluma, usembatha manje umuntu ophila ngokwenyama osesigabeni naye sobudoda oganiwe. Lo muntu ke manje nangesimo sokuthi lo ngale kwelamathongo imxinile lento akangenile emndenini, abe naye manje na indlela akhuluma ngayo usembatha lo usevuka manje njenganomkhokha. Phela sithi isintu upelepele omdala uyavuka ogqokeni. Bese ke manje lo muntu useyaqala uhlukumeza unkosikazi kuze kugcine esembulala, ngoba bakhona nabanye mangathiwa hlehla emndenini wakho ubheke, bakhona abantu ukuthi nabo bagcina sebebulala bekhipha imphefumulo yalabo abathandiweyo kubona. Akubona bonke abantu besilisa othola ukuthi bahlukumeza abantu besifazane, akubona bonke futhi nabantu besifazane abahlukunyezwayo. Ingakho ngiyimpunga yesintu ngithi umuntu nomuntu kubalekile ukuthi afune uma kuthi yena uyahlukumezeka le khona ukuthi yini eyenza ukuthi yena ahlukumezeke. Nalona wesilisa naye kubalekile ukuthi naye afune ukuthi yini lena eyenza ukuthi ahlukumeze umuntu emthanda. Angageqa magula, sithi isintu lento iwumkhokha. Zitholeleke nencwadi zempunga yesintu ukuze ufunde kabanzi ngesintu sethu ukwazi ukuqonda izinto. Ikhona incwadi amava ahlabahlosile nesihloko sithi sithini isintu, ukreze leyana imbele egwansile.